Mozi wase South Africa. Namhlanje sise Gauteng. Mase sise Gauteng samba ngodaba vele lobucayi. Sisetsakane. Umuntu ke ngekayisho neward, ngekayisho neaddress ukuvikela isithunzi somndeni. Isibongo ngeke ngisisho nesibongo. Ukuvikela futhi isithunzi somndeni. Nginodade wethu la eceleni kwami uzosithatha nje asibeke kodwa nje ngingabendlalela khona ngakutshela ukuthi udade wethu thandana nensizwa abethandana nensizwa sikhathi abathandane ngaso bakhulelisana yamkhulelisa yasihamba futhi yohlawula yahamba futhi yawuvela nje ekhaya sivela ke okokulobola nje uthi ke cha mina nginsizwa kaSibanibani kulungile ngona alungisa lelo cala manje sengiyavela ukuthi impilo iyaqhubeka banezingane ezintathu nabafana abathathu udadewethu ke usenengane ka4 ongasiyo ekabhudi lo ababethandana naye ngokuthi ke ubudlelwane bonakala umfana omdala oka96 lapho nje bese kuba khona umfana wesibili oka la ko2001 uyena lona ke esize ngaye udaba ke lulapho udadewethu uzosithatha ahambe nathi asilandise nje konke namhlanje ke usuku lo mama namhlanje usuku lo mama mhla ka9 yebo ya mhla 9 August sithe ngoba umama kade udadewethu esibhalela esifonela ecela ukuthi sizomlalelisa sizombambisa kubonakala ukuthi ukhona yini umuntu ongakwazi ukuthi alekelele asibonge kakhulu ke siyazi singakaqali sizobonga ukuthi ke abafowethu nodadewethu omama obhuti niyabuka our YouTube channel Ayanda Msweli TV iyona eyenza ukuthi sikwazi ukufika la sibonge abantu abaconzisela ebhaketini kuyakwenza futhi ukuthi kube lula ukuhamba sibonge futhi ubaba uMabuza kukhanya project okuyibona abenza abaqinisekisayo ukuthi ke siyakwazi ukuhamba sila sifisa kuya khona sibonga halfway fort ePortshepstone silana nje kungani yonke lento ibingekenzeke singekho ndawonye eSouth Africa is good siyabonga kakhulu dadewethu ungalisho igama kungaba kuhle futhi masikhuluma amagama abantu ngabali kodwa awusithathi nje uze no makwenzekile la ngene siyobonga ukuthi siphuma kanjani ngilona kodwa nje awusithathe udaba lwakho nihlangana nensizwa niyathandana nisathandana kwenzekeni woza nje nalo lonke udaba lwakho. Yebo baba Msweli ngiyabonga kusho ukuthi ngaba no abantwana bami wangihlawula walobola wavela ekhaya kwaba kuhle sahlala sisonke sathola umuzi sahlala sonke ngase ngithola umntwana wesibili sengitholile umntwana wesibili kwase kuyaqalela ke manje ukungahlali kahle ngoba sasihlala maduze nakubo la akhulele khona alright sahamba isikhathi ke ngase ngiyakhulelwa ke umntwana wesithathu sengikhulelwe umntwana wesithathu kwaqalela ke manje ke kwaba nokungavisisani kahle sase siyahlukana engihlukumeza ngokungishaya nokungakhulumi kahle nami uningi nje wenzekile empilweni yami saze ngaze ngabona ukuthi cha ngcono vele ngushiye umuzi ngimshiye lapha hlala khona sengimshiyile ngaphuma ngizithwele kuloyo muzi ngangihlala kiwo ekuhambeni kwesikhathi ke kwaba ukuthi ngihlala ngibuyela ekhaya sengibuyele ekhaya umama wayesikahlala emavaheni
Ngathi ule ivaha ngase ngahamba ngicupha naye ngihlala naye lapho. Sengihleli naye ke kwase kubhaliswa lezi ndlu kwatholakala ukuthi umama uke waba nendlu phambilini. Manje indlu angeke izikubuyelele ka-2 years. ngase ngisho ukuthi ngicela ukuthi mina ke ngibhalise ngoba mina bengakabi vele nendlu. Yes. Bangibhalisa ke yaphasa ngaze ngathola le esenginayo ke indlu. Yes. Sengila kulendlu ke kuqhaqwe umkhukhu la sasihlala khona kuleyo section engise ngichaze. Yes. Sifike la kule section engiyo manje. Tholakala ukuthi indlu le ayikapheli bathi ama inspector awakazi ukuzophasisa indlu. Okay. Hayike ngathi manje ngizobuyela phi kwakosa ukuthi ngibuyele la sasibuya khona futhi kuloya muzi lo sasihlala kuwo bathi abantwana ke mina ke ngathi mina angisabuyeli kuloya muzi mina ngiyohlala kasisi wami. Bathi bona abantwana thina si right ngokuthi sihlale sibuyela kubaba. Yes. I first born the second born. Yes. Sika khona ke unumber 3 leso sikhathi sengidedile. Okay, bahamba bayobuyela ke kuthi lokho kubuye lo unumber 1 abuye ahlale na lapha kasisi wami lo mamami. Mina ke ngiyathengisa ngangiumuntu odayisayo impahla ngangistoka ngidayisa. Yes. Ngisuke ke ekseni kuthola ukuthi manje mele ngize ngizonakekela lendlu ukuthi bangagqekezi amafastera bangakhiphi isithi ngoba abantu bayamosha. Yes. Okay, ngenze njalo ke ekseni ngize ngifike ngicheke ngasikhathi ngilale khona la kuleyo ndlu leyo lendlu le engisengiyitholile. Kuhamba kwesikhathi man ngisuke la ekseni mangifike ekhaya ngithola ukuthi vele sokuzovalwa ikolo ngabo April. Ngithola umama athi umama uyazi ukuthi unumber 2 akaphilanga kahle. Ngithi mina unani athi unokukhwehlela nje akekho right. Ngithi hayi ngizambona kuthi lokho cha afike vele ngempela. Mayifika iTV sibeke ekitchen umabona kude. Yes. Singifike ahlale nathi ke ahlale phansi vele njengoba uhleli nawe. Abheke phezulu so abheke phezulu angakhona ukuhlala ngiyiboni. Ngithi mina hawu kwenze njani athi umama hayi kungalendlela vele sekayenza ngakhona. Okay. Ngithi hayi ithi ngimthelela amanzi ngimgeza ngoba vele beyangcolile. Thelela amanzi ageze. Mangimgeza ngibone la ku ebuthwini bakhe. Yes. Ngathi kuvuvukile. Ngithi mina hawu wenze njani wena la phambili ngibone la ebuthwini bakhe kuloku kuyachitha. Okay, comment ubomvu. Hayi ubovu. Kuphuma into engathi amanzi. Amanzi ngathi uyachama. Oh, okay. Okay, ngithi hayi ngichintshe ngigcokise ke ngilale ke ekhaya lelo langa. Hayi ukuthi lokhana ke ngeyi16 zaka June. Ulele lapha yana sichise phansi ngilele naye. Ngibone ngihlokoloza istofu sokuthi sizobasa kuyabanda. Yes. Hlokoloza istofu mangithi amehlo ngibona lapha phansi kuloko kuyafeca. Hayibo ngithi hayibo mose yilo mntwana olele lapha ya. Uzivalile ngengubo kanje. Thathe le ngubo le ngivule bangimvula. Uye lobuntu bakhe lobu buphakeme. Ngithi mina hayibo wenze njani? Hayi thathe ngimhlalise phansi. Ngithi wenze njani? Athi hayi ngithi uyibone phi lento leyo yenzayo? Athi hayi into ngangenziwa ubaba. Ngiyibona kubaba. Athi ngithi mina uyibone kanjani kubaba lento? Athi njalo nje uyangibiza
angikhumule ibroku bese udlalisa le ubuntu bami lobu. Yes. Uthi kana abdlalise ithi angaqeda ase ulayita ugwayi ebheme amnika imali athi hamba uyothenga. Hawu ngithi kamampela ngingayikholelwa lento ngithi ayi manje njengoba ungakhona ukuhlala phansi wenze njani athi hayi mina mangilele nobabami embedeni ekseni mangivuka ngizithola ngigcwele into engathi amafinyela kubhlungu ngapha emuva mangetoilet ngithatha iphepha ngizisule bese ngiyalahla lapha etoilet bese ngiyaflasha ngive ukuthi kubhlungu ngapha emuva. Hayi ke udaba ke ugogo ukhona simvula umntwana masimvula sithola ukuthi cha kuvulekile emuva. Baba Msweli ngicalele ke manje labalude uhambo lwami Baba Msweli. Namhlanje inhliziyo yami ihlala ibuhlungu Baba Msweli. Ihlala ibuhlungu. Calele ke manje thathe ngimikise ekliniki bathi kena sisi lo mntwana usodomayisiwe asinayo treatment alo mntwana. Ngithi mina ke ngicela ukuthi kena ngibhalele iphepha ukuthi at least ngimikise esibhedlela. Esibhedlela kuyiwe ke ngimikise khona ke esibhedlela. Mangifika esibhedlela ke ngifike ngibhalise. Mangicela ukubhalisa mase kumele ukuthi ayobonana nabodokotela. Abodokotela bathi labo sisi laba abapompisayo mawuqeda ukupompa uqeda ukwenza yonke into mosomela ukuthi ongena ngale kubodokotela bangibuza umntwana wenze njani. Kwamele ukuthi ngichaze bathi cha sinayo treatment lawo yomntwana osodomayisiwe. Awu manje sokumele ukuthi ngiyephi njike futhi nalo mntwana ngaze ngaya kwaze kwaba yi3 kwaze kwaba yi4 kanti bangiloko ngijika phezulu kwezandla zama social worker ngikhulumisana nawo ngeke ngize ngilichaze ngegama i-social worker leli bengiloko ngikokota ngibike udaba lwami. Egcineni kwathiwa mangimikise kuma social worker umntwana kunendawo kuthiwa uHelixdal la kule ndawo yethu. Ngimikise lapha eHelixdal. Mangifika eHelixdal sithole umunye social worker ubaba sifike ke akukhulumisane naye ke uvalelekile lo mntwana lapha yana mina angikho ubeka udaba lwakhe lonke into amenze yona ubabakhe. Mina angikho leso sikhathi. Alibeka udaba makacedile bangibhalela incwadi bathi ngimikise eBosberg eKids Clinic kula sizothola khona usizo. Right ngisuke ke eBosberg lapho eBosberg nakhona ngivaleleke bangangivumeli ukuthi ngingene bakukhulumisana nomntwana baxoxe indaba nomntwana kula liphume khona ke iqiniso ukuthi umntwana lo usodomayiziwe uthi usodomayizwe ubaba wakhe. Okay bathi yena mele basibhalele udate bathi mele sikise bazosibhalela ukuthi fanele ukuthi kwenziwa uJ88. Okay hayi ngivumeke labaludwe uhambo lwami ngamhambisa futhi umntwana lapho ngabuyela ngalolu date mangibuyela bayenza J88 bazothumela amaphoyisa bazobopha lo baba. Ekubopheni lo baba kuqalelwe ke manje lo mntwana ukhulumile indlela eyiqiniso ukuthi ubabakhe bekambukelisa lapha yana ama movie kulama movie bekabukela abantwana abalingana naye
abayenza lo mkhuba. So ngaqalela lapho ke ukuthi kumele ngihlale ngimgadile ke manje umntwana akasakhona ngesikolweni sikahleli elokishini nami sengilokonyazula ngimikisa kubodokotela sengumuntu onginezikoloto ke manje yazi labalude babomsweni ilanga udaba lwami ekugcineni ke manje ke ubaba waboshwa sekaboshiwe right ke uboshwe lapha yena ngabo August September wanika ibail makasekanika ibail saqalela ke kwa-attendwa ngo-2008 until ngo-2013 kwaba ngokungikhane lokhulunywa futhi nakhona sengibizwe i-SABC ukuthi cha mayize izongilekelela for a case alomntwana ngoba angisakhoni manje ngapha umntwana sikagqoka amapampers age of 7 years akasa attend isikolo ubuyele ufunda ethanda izingane khona la kuyilona khona indawo abantwana abahlukumeziwe vele ithanda izingane uattenda lapho uhlala lapho nje ubekanakekelwa lapho umntanami. So baba Msweli kwaba kanjalo ke laqhubeka icala ekugcineni ngazithwala lo unumber 4 ngangakhoni ubu attenda kanti umthunzi mhaka sekakhulumile ngendaba yale case wathi izokhulunywa ngo 2012 kanti lesikhathi sengizoyoteta la bathi mele sibuyele ngo-2013 manje ke baba Msweli umntanami ke manje ke ufundile unayi matric inkinga esekhona manje le ndlela lebe ngilo ngihamba naye ngayemchashela ama transport maka ama treatment mele ihambe ima ekugcineni wangasafuni ngabuzisa ukuthi inkinga why ungafuni wathi mama ngisakhoni ngiyahlukumezeka mangise transportini ngoba angisakhona ukuhamba ngetransport ungcona mangokha ngenyawo ngoba angifile kahle wangachaza ukuthi yini inkinga kwazi kwafikelela kwilontuzana kulaba bezemfundo laba baphethe ezemfundo umunye usisi ngangisebenza kubo wathi ke na cha lo daba ngizolifaka kwi-health and then ke nasibone wathumela ngempela i-transport yabo la nge-COVID saloko sizula sifuna ukubona ukuthi yini le ehlukumezeke kakhulu emzimbeni walomntwana ukuthi at least abodokotela bakhona ukuyibona ngoba lo mntwana akasayifuni totally into ehlangene ne-transport ukuthi ayigibele babathi bayachecka sangena vele bamchecka eJoburg jail lo dokotela wathi ngingene naye ngangena naye wamchecka wathi hayi mangimpressa ngithi wapressa wathi hayi kukhona la kumosheke khona but bengicela ukuthi senze idata yonke na emshinini and then ngena kwaba kanjalo ke ngabuyela futhi ngalo date kwachashwa i-transport manje esibhedlela yokuthi izosilanda la isibheke eJoburg jail abathola vele bathola ukuthi cha kukhona la kumosheke khona so bamsweli akasakhona nokuchubeka nemfundo zakhe unaye umatric uphasile ngo-B sika umuntu nje ohlele ekhaya mangithi ngimzamela umsebenzi asuthola umsebenzi for wona ngoba
izinto azisebenzisayo siyabiza ziyadura baba Msweli. Osebenzayo nje umfowabo futhi nakhona akusumsebenzi ocinile nje ngaloyo ndlela, but uyakhona ukuthi asibekele isinkwe etafuleni. Phezulu kokuthi kule inhlekelelo yonke le yenzekile baba Msweli, lo baba ungaphandle kwathiwa masisu attenda egcineni ngicala lakhona, kwathiwa lo baba kanacala. Ngingasaphinde ngisho ngithi yilo baba oyenze lento, ende kungukuthi akusiyimi engishoyo ukuthi uye olimaze umntwana huye oshilo age of 7 years umntana lesikhathi alimala. Mina ngangingasekho ngoba nami wangilimaza ngokungihlukumeza baba Msweli. Manje nje ayikho nje into enjoyayo empilweni, njalo nje ngihlale ngingazi ukuthi empilweni nginosizwa yini umntana makalimele ngalendlela, ngoba manje isimo sinzima kakhulu for mina. So angazi ngoba ngizamile ngendlela zonke. Ibhedlela nakhona ngizamile, and nakuma social worker njengoba bayeke babathatha ngagula ngayolaliswa eJoburg, ngihambise yena egcineni ngagcina nami sengigula, ngaba ne depression, nga-admithiwa, ngahlala esibhedlela cisho 2 years 3 years vele nje ngikuyicindezi ye depression. So ayikho into elungayo baba Msweli. Okay. Uthe icala lize lahlala ngo2013, lento yenzeka ngo2008. 2008. Yebo Msweli. Icala lahlala ngo2013. Base bemkhipha phambili futhi. Base bayamnikeza ke ibail. After ibail ke la yokhulunywa ke ngo2013. Yes. And then ke naye wasithiwa ke akanacala futhi nomama naye uyamfakazela ukuthi akusuyena ohlukumeze ingane. Uyabona? Mana umama umfakazela umama kaba umama wakho noma umama wakhe? Umama wami. Okay. Ahlehle kancane. Lapha kade nihlala khona. Kade nihlala naye. Benihlala noma wakho? Yebo. Oh, bese kuba umkhwenyana, bese kuba zingane. Cha, baba Msweli. Kusho ukuthi masithutha lo mkhukhu la sasihlala khona. Sahamba sayohlala kasisi wami. Ne? Yes. Kasisi mina bokuhlala mina nalomntwana nomamami nalo number 2, I mean lo mfana omuqala. Yes. Sisonke saso. Oh yes. Saso ungakhe saso 4. Usiswama akahlali beyahlala. Ubaba walomntwana uhlala echeleleni naye same section. Yes. Eduze. Okay. Uyenza lento useduze. Ingane ngesikhathi iyehlelwa ilesimo ihlala nawe noma ihlala naye ubaba wayo? Uhlala naye ubaba wakhe. Ngalesikhathi bethi bona izingane zakho zizohamba ziyohlala nobaba. Okay, lo nomdala nalana nowesibili. Wena wazohlala ngapha nomama wakho. Okay, sengiyayizwa. Into ebingididayo ngidida ukuthi umama wakho uma ethena akakwenzanga ufakaza ngoba kuukuthi ngempela uyamazi umuntu owenze lento enganeni noma uphikela umkhwenyana wakwakhe nje. Yini engenza ukuthi uma wakho athi hayi umkhwenyana akakwenzanga? Baba Msweli,
Uyazi ukuthi njengoba ngisho ngithi kwasekuqaleni umama uke waba nendlu wayithengisa wasohlala evaheni ngisenkingeni ngibalekela kumama ukuthi angicuphise nabantwana bami since ngana ndawo yokuhlala emva kwesikhathi kanti lonto leyo iyojike futhi ibe inkinga emndenini ukuthi uyithathile indlu lendlu lena kusho ukuthi yini ikhaya labantwana basekhaya uyabona kanti akusinjalo kwakuthiwe mama bhalisa kwathiwa anyeke uzokhona ukuthi uthole indlu futhi ngoba waba nayo wena waseke ubhalisa lapho ukuthi ngoba kaze ube nayo yase indlu beyakunikeza bese kusuka umsindo ke emndenini umndeni ufuna lendlu ungabe wayibhalisela umama hayi wena baba Msweli okay iyona lenza nishayisane njengefamily baba Msweli okay ngicabanga ukuthi ngisengiyayilandela so kwaba kanjalo ke kwaba ukuthi senyoteta ke ngateta sengedate le nganyothola lelanga leli ngiyothola ngalo umntwana ngokuyi date bekumele ngiyo attenda ecourt next ngacala amapain ngayothola lo number 4 and then ke nakwase nabantu abangikhaphayo umphakathi bathi yena mababuya ecourt bathi hawo thina siyakhapha sibona umamakho usondelene nomkhwenyana kanjani ngathi mina cha angazi ukuthi kanjani kanti indaba vele ekuhambeni ngo2013 seloceda lecala vele indaba vele lo baba wayisho aphakathi kwebhokisi vele ukuthi nomama yakhe naye uyazi ukuthi akusimi yimi engilimazela umntwana kanti kungukuthi njengoba bengifaka uNPA ngo2012 njengoba sasiphusha ukuthi malikhulunywe icala seside lesikhathi umthunzi Mhaga ngamfonela wathi uye lo baba ngile ngayo investigator la abantwana bebekhona ngoba labantwana mangyo admithiwe esibhedlela baye bathathwa abantwana bahamba bomsweni bayephenduka intandane ngoba wayengekho umuntu ozobagada okay mase icala selihoxisiwe babuyile mhlambi NPA uzochazela ukuthi izathu ezenze ukuthi icala lihoxiswe kutholakala ubufakazi bokuthi cha akusi Msweli asange ngoba yimi nje ngoba nganginawo amafoni number wakalo baba umthunzi Mhaga ngangilo ngimfonela athi hayi buyele ecourt yobatshela ukuthi lo baba lo uye onecala kanje and then ke negcineni ngathi mangiye ecourt vele ngabonana no umshushisi no nalo beka badala konje nethini igqitha lakhe ummeli wakhe ngabonana naye wathi why bengambophanga lo muntu ngoba uyenzile lento and then ke na ngase ngabona lapho ukuthi kahle iqiniso alikho baMsweli alikho okay South Africa inzuka ikele esingayo udaba onzima kakhulu udaba lobhlungu kakhulu mhlambe sisa ake ngenze nje khona soyiqedela kahle ingane ngesikhathi kwenzeka lokho na 7 years ingane kodwa iyona ezikhulumele yonke lenkulumo ukuthi kwenzekeni okay njengamanje ubasikhuluma unangaki 22 una 22
inkinga abhekene nayo njengamanje uthe khona lapho adamage khona okuthi ngoba engafuni ukusebenzisa i-public transport. Yebo. Makufuna ekhululeke akezwa. Kuloko baba Msweli hayi ngeke ngisasho ngoba ngisho sakayifihla manje ukhulile. Yes. Yeah. Ukhulile lesasikhathi asakhula. Yes. Asafaka lona ipampers. Yes. Wayevele nje ngene naye like masiya emakliniki or esibhedlela ngene naye etoilet. Manje yenye inkinga enkulu kakhulu ukuthi eyamstopa vele ukuthi angasafuni ukuthi ahamba ama treatment ngoba angithi lesasikhathi bengena naye toilet. Oh yes, yes. Ngifike ngimshintshe. Manje phela sekakhulile. Uyabona? Sekakhulile. Isimo sakhe njengamanje. Mawungake uchazele umuntu ukuthi yini oyibona njengamanje kwenzela ukuthi ke mhlambe ngoba ngiyazi ukuthi la kuzovela umuntu oyi-medical doctor uzokwazi ukuthi mhlambe ahlawumbisele ukuthi kuphi la ngabanjwa khona. Inkinga ingakanani inkinga mawubheka manje na kulesa sikhathi na 7 ngoba ngalesikhathi na 7 wayengakwazi ukuyibamba. Njengamanje mawuthi uyabheka inkinga engakanani. Ngabe yehlile usiyakwazi ukuthi hayi manje kufuna kuye endlini encane kufuna kuye toilet o inkinga isiphezulu kakhulu inganani inkinga. Inkinga kakhulu ukuthi angithi mela hambe ngetransport baba Msweli. Yes. Ukubalulekile lokho kule age akiyo mela hambile ngetransport makaye mall mela hambe ngenyawo asebenzisa inyawo zakhe ngaphandle ke ukuthi masima kumele aye kuma mall asekudeni. Mele sichashe transport ihambe ima. Singazi ke ukuthi akafuni ukuyichaza ke ukuthi ufila manje kanjani ngoba iyema isikhathi eside i-transport and abantu bayadineka ngemoto zabo baba Msweli. Okay. Ngifuna ngesikhathi my transport noma ngabe niqashile noma ngabe umphakathi izoma aye ema bathroom noma ema toilet noma izoma nje ahlale engaphumi kwenzakalani lapho. Iyama nje. Yes. Iyama nje eceleni komgwaqo. Yes. Yeah, ime isikhathi eside bese ke lokhuyana ke bese yadonsa ke yahamba masifika la sifika khona ke mela bonane nendawo engaseseke. Okusho ukuthi iyamhlupha lento. Ekumhlupheni kwayo ukuthi engaveli kahle ilena ethi mayethi ngiyocela imoto ime. Uzocela imoto ime ehle emotweni noma uzocela imoto ime naye ahlale phakathi athi ukuthula bese ke ebuya ke ethi kulungile ngahamba. Akahlike emotweni uvele nje ufuna ukuthi ime bese lokho ke mele donse ihambe njengale bayimthatha la njengoba besejobe ejele. Yes. Bekamisa lo sisi manje lo sisi lo bekanenkani ukuthi hayi mele siphushe itraffic njani ngeke ngikhona ukuma manje ubona ukuthi man ufila ngenye indlela yokuthi ngathi ufila ama pain ngathi uba uyazini uyahlangahlangana nje. Manje leke lelo langa futhi nezulu ke ukugcina kwethu lalina lelo langa athi angeke ngikhona ukuma cela ukuthi ubekezele size sifike lapho siyakhona. Okay. South Africa. Ngiyazi ukuthi ukubuza kwami akuze ukulingana ngoba mhlamba akusiyo umkhakha wami. Nami ngizongivumela nje ngibuze ngoba sifunela ukuthi obukayo olalele abazi kangcono ngoba ngiyazi la kunabantu abazi kangcono bazokwazi ukuthi basilekelele ngolwazi ukuthi senze njani.
Nigcine nini ukuya esibhedlela noma kwi-specialist? Nansi incwadi zakho. Okay, all right. Ibambe le ipake le ilungile njalo. Mayifika lapha nabuyela isikhathi kuthiwa buyelani. Sabuyela bamfaka emshinini. Yes. And then basinikeza enye futhi date. Yes. Bathi mele angaze ayopeshwa njani ayolungiswa. Lingemuva. Yeah. Oh yes. So mase siphuma ke kwaba khona udokotela wathi hayi man yazi ukuthi lento leyo kuyenza ama operation ngasikhathi umntwana uvele nje ngasikhathi abe west kube kwayenza lesikhathi emncane ngase ngiyachaza ke ku doctor ngathi lesikhathi alimele la phambili wasizakala eGeorge Mkari angazi ukuthi why bangazange bakhona ukumsiza ngemuva yabona ngoba lesikhathi bamthathile ama social worker bamenza khona le eGeorge Mkari wahamba waye theater. Okay. Njengamanje basikhuluma nje. Uphi? Ukhona njengamanje la endlini. Ukhona la endlini. Uvuleke kangakanani kuwena ukukhuluma umuntu okhulumayo umuntu ongasakhulumi njengoba ekhuluma esemncane uyakwazi ukuxoxa inkinga zakhe ukuthi nginenkinga la noma kubafowabo. Msweli. Manje akasakhona ukuxoxa kahle. Beyaxoxa lesikhathi asiceda ukuyenzeka lento. But manje njengoba ngiloko ngimncenga ukuthi asizame elinye plan lokuthi siyenza athi mama kuyafana ngilimele uvela sho kanjalo athi kuyafana alukho usizo kunini sizama alukho uncedo ngilimele and okumanje ngifuna ukuchubeka ngifunde angikhoni sengize ngizamile ukuthi at least ngizame i-course yokubhala ukudrowisha abopopayi ukuthi yena ngidrowe ngifundele endlini ngoba ngiyabona ukuthi impilo yami ayikho right and nalezo zinto lezo zokudrowa ziyashoda azikho lapha ku computer ziyashoda. Ukwalibamba itoho. Uke walibamba baba awuthenga ayofuna yona le computer wabuyiswa yikugula. Ubelibamba kuphi itoho besebenza kuphi? La cishe la engase Binoni. Isitolo inkampani. Ilo msebenzi lo marketing. Kuma nama customer but ubuye seka ngekho right sikagula. Afuna ukuhlanganisa le mali leyo ukuthi athenge icomputer akwazi ukuqhubeka ukuthi azifundise. Beyangabuyi la ekhaya bekalala khona. Athi ngcono ngilale khona le emsebenzini ngoba ayengikhona kulonto zami travel. Mangaba khona umuntu othi uzomnikeza ithuba mhlambe lokusebenza ngokucabanga kwakho engakwazi ukulithatha lelo thuba. Ngisamile baba Msweli ukuya emall ngayokhulumisana nabo. Yes. But cha kusedleni lapha yana angeke. Lapha kugwana izinto ezisindayo. Angeke ngoba amaphepha wakhe lawo manje ayachaza kwadokotela isimo sakhe ukuthi ulimele kangakanani so but bayasaba nabo bangaboshwa uyabona manje ke sibhekene naleso simo and ukudla akudlayo kuyadura baba Msweli nezinto ageza ngazo ziyadura ziyabiza manje nje yilokho nje inkinga nje sibhekene nayo. Ama social worker mhlamba akulekelele kangakanani noma amlekelele kangakanani kulesimo kusona? Ama social worker aye wasilekelela njengoba ngingagula baba Msweli ngayolala esibhedlela
bakhulumisana nefamily yami yala ukuthi bathathe labantwana abayi3 bathi bona ngeke bakhona. And then ngathi mangiphaphama lesibhedlela bathi sayina nawo amaphepha abantwana bakho bayahamba baya kuma social worker, anyeke uze wenze ukhone ukuthi ubuyele masinyane ekhaya. Okay, ngiyafisa siqhubeke kanje. Ngoba kade ngibuza ukuthi ingane ikhululekile nokukhuluma kuwena. Ngiyathola ukuthi ayikhululekile ukukhuluma. Lokho ngicabanga ukuthi kungenza kube nzima ke nanokuthi ikhulume nathi ke. Engakwazi ukuthi akhulume nathi? Ngizamlanda. South Africa, njengoba umama ephumile wathi usawulanda indodana wakhe ngokumvikela nokuvikela umama igama kezokulisho nesimo akasezungena kusona ukuthi kwenzekani ngoba uma mchazile ngicabanga ukuthi lolu daba lwaziyo njengamanje esifuna ukuzwa kuyena ukuthi asifuna ukuzwa ukuthi umonakala ungakanani ngoba sibona udokotela thina sifuna ukwazi ukuthi into engakulekelela njengamanje yini oyenzayo ufuna ukwenzani ufuna usizo njani yilokho singacela ukuthi mhlawumbe usilekelele khona ukuze sicela abantu base South Africa ukuthi usizo belibhekise ngapha. Ngicela ukubeka kwena. Okay bamsweni njengoba bese ngishilo ukuthi isikolo sami siqede kanzima because ipastor being affected kakhulu. So njengoba ngiqedile umatric wami ngo-2021 buyi achievement enkulu because ngicabanga ukuthi abanye vele babangeke bakhona. So this year njengoba ku-2023 ngiyaphana like us ngenzani ukuthi ngidevelop i-skill sami. Ngenzani ukuthi ngenze animation ngisebenzisa i-computer. Computer ngisebenzisana nobafu ukusamukela senza ama-piano. So nalapho sisashoda equipment ukuthi yabo ama-Saturday sibe namagigi sikwazi ukuphanda because isikole ngasitholi ngelanga zami ku-apply ema-varsity but bangitshela ukuthi space asikho due to in amamarks wami athi allow futhi nale-career ngifuna ukuyenza ayitholakali la. So ngayenza umlando but into engiyithandayo which is njengoba saqhazile ukuthi i-animation. So ngathola ukuthi sikhona isikole sila eJoburg. So njengoba bashilo basho ukuthi bafuna ukunaka nje computer, iscreen, ama-graphic card nani ukuthi ngizokwazi ukupursue vele career even ekudeni sidingeka lezo. So njengoba umama angasebenzi nami angasebenzi angikwazi ukuthola lezo zinto. So by any means mhlambe ngangisiza noma kanjani. Bese when it comes to abo doctor njengoba saqhazile ukuthi sifile eJoburg ngasatshiya mhlambe ngathi guy 4 due to i-COVID ngo-2020. From lapho zangisaqhubeka because sawulahla ukuthi ubonakala ukuthi nami ngisasizakali into kanjalo. Bese ngilahlile ithemba because nesikole besingisiqedile. So mhlawumbe ngasiza ukuthi ngithole udoctor. Yes. Udoctor uzongisiza like ngiqedwe vele ngisurgery yami because kuze ngiye eJoburg bathi beyongishaya isurgery. So lokho azangiphumelela. Mami ngathola udoctor uzokwazi ungenza isurgery. Ngabonga kakhulu. Phela. South Africa ngicabanga ukuthi useyibekile isobala ubekile kwi-career ubekile ukuthi ke into vele angayitholile udokotela. Siyacela udokotela bakithi bakwazi ukuthi bephakamise izandla. Manake uma ngathiwa udokotela uyamthola ukhethile ukuthi kube wase-Gauteng noma ngabe kuyiphi province ungahamba uye khona might woza kuyena? Ngihamba. Ungahamba. Noma ikuphi nje South Africa makunodokotela nje uthi yena lento lechazwa umama
ngoba sesichazile umama engakwazi ukuthi ayisebenze ungakwazi ukuthi uye khona. Uma uzohamba uhamba kanjani? Uhamba public transport noma kufanele ukuthi usebenzise imoto eqondene nje nawe? Mayiqondene nami vele. Kulula mayiqondene nawe. Ngoba i-public transport une-discomfort. Okay. South Africa. Ekade sidonsa South Africa sibamba udaba lwala lunzima insuka ayike luzigaba igaba zakhona zihlukene kakhulu kunodaba nje lika mama ocindezelekile ecindezelwa isimo sokuthi icala alihambanga ngendlela umuntu obaba lengane owenze isimo esicindezela umama umndeni wakucindezela umama ingane nayo inesimo sayo sodwa ukuthi ingane icindezelekile ayisakwazi ukuqhubeka nempilo ukuze ikwazi ukuqhubeka South Africa niyakwazi kufanele nikwenze mina ngeke ngisalokho ngichaza izinto eziningi niyayazi into efuna niyenze nami ngiyayazi into efuna ngiyenze ukuthi masiphuma la lolu daba nilibona kufanele ukuthi sibambe ngezandla zombili esikwazi ukuthi ingane siyilekelela kanjani ukuthi nje ukodwa ngoba justice angazi sazobuza nakhona ukuthi kwenzakalani ngecala basichazela khona kodwa ipriority njengamanje udokotela nezinto ezokwenza ukuthi ingane ama resources ukuthi akwazi ukuyifundisa ekhaya ngoba nangu uyasho phela ukuthi yena ngoba isikole akasitholanga akalindile ukuthi azathola isikole lento uyakwazi ukuthi ayenze kwakhona la ekhaya eqhubeka eyifundisa ngicabanga ukuthi imi kanjalo. Makukhona ngushiya mfowethu? Akukho. Alright. Uzoba right. Uyakwazi ukukhuluma freely nomama maninodo. Uyakwazi umtshela isimo sakho nje. Mama kuthiwa khona inkingo nawe uyakwazi umtshela freely umama. Okay. Ngoba ilokho kakhulu ukuthi ukwazi ngoba yini uzokwazi ukuthi asifonele nathi silokuzama lokho esikuzamayo. Dadewethu ngicela uyibongele South Africa bengakakunikeza usizo ngoba ngiyazi ukuthi ngiyabethemba abantu South Africa ngicela uyibongele in advance ngoba ngiyabethemba entweni kuningi lapho idlula khona labantu base South Africa into mabethi bayenza uyabona eSouth Africa sifuna ukwenza isigodi usizo lwakho ubuhlungu bakho okwami ukuthi useGauteng mina ngise KZN South Africa masikhuluma ngesigodi sikhuluma ngendawo encane kanje sifuna ukwenza ibe ngaka ungayibongela abantu base South Africa ungasho noma yini ofuna ukuyisho then bese sinikeza umama bese siyavala. Bengisathanda ukubonga Tholi lithuba leli uthi express yonke into evele bengidinga noma ngaba usizo oluncane nje kuzoba like bonga kukhulu lapho noma ngaba into enkulu zira vele udoctor noma ama resources. Okay. Before sivale ubonayo mhlambe quotation noma ngisangayenza ama resources wadinga ukuthi ngoba nanti sesikhohle kuyibuza engacishe kube imali engakanani computer yakho idinga imali engakanani ama resources nje ukwazi ukuthi uqhubeke? It's about 10,000. It's about 10,000. It's about 10,000 bese umshini lo senza ngawo mpiyani it's about I think it's about 15,000. Yes. No khuleke nje sikhuluma nabantu base South Africa awukhulumi nami it's not my budget. Thina akusiyi budget yami wena utshela abantu base South Africa mina abantu base South Africa ngizophuma nebhakethe siyocela sithi 1,000. 15 around 15,000. Around 15. Yes. No. Akunalutho wena uzohamba uyibheke wenza i-quotation then soxhumana ngeinamba inamba ikhona nama email ulethe quotation mina ngizokwazi ukuthi ngisho ukuthi nansi into lokho kusemandleni abantu base South Africa ke lokho udokotela samlindile lokho kuyama resources abantu base South Africa ngicabanga ukuthi lokho bengakwazi ukuthi bekubambe. Okay. Yeah, yabonga kakhulu qhela. Bonga mina. Yabonga baba. Yabonga mfana. Cool baba. Sure. Be strong baba.
Thank you.